Sanibona bafethu Uvane lo. Yazi kunento engayithandi enziwe ucoach weMamelodi Sundowns kuba na okuMiguel Cardoso. So izolo after umdlalo wabo against iTS Galaxy kade ekhuluma nezindaba washo ukuthi yena ngokwakhe iMamelodi Sundowns ukaningi kakhulu ivinjelwa ukuthi ke ingadlali kahle kule season. Why esho njalo? Uthi ke iMagis yathatha igame yeMamelodi Sundowns bayithatha bayoyidlala le eseSheho Stadium. Yabo, njengoba beyithathile nje leyo game beyodlala le eseSheho Stadium, iOrlando Pirates yona bayithatha igame yabo bayidlala kuphi na? Bayidlala lapha eNew Peter Mokaba Stadium kwi-pitch right bakwazi ukuthi ke badlale together. I feel like mina ucasha ngalezo zinto. Yabo, ucasha ngalezo zinto lezo akafuni ukuphumela ubala njengomuntu okahle. Njengocoach okwazi ukucoach afuna ukuphumela ubala ayithathe iaccountability ukuthi ke i-team yakhe ayenzanga kahle. Njoba nje ingenzanga kahle next season sizozama kangcono. Angaloku ecasha ngalezi zinto lezi. Yabo, why ethi ke iOrlando Pirates ithathiwe yodlala lapha iSundowns yodlala kwiSeshego. Kaizer Chiefs ithathanga yodlala eSeshego. Idlala eKaizer Chiefs against iMagisi. Idlala eNew Peter Mokaba Stadium. Why senza ngathi ke into le entsha esingazibona. Vele iMagisi izothatha lama games amakhulu between iKaizer Chiefs neOrlando Pirates iwadlale kwi-stadium esikhulu. Baye ehlathini vele. Njengoba beye ehlathini nje they will need these big teams ukuthi ba-cash out bahoste lama team amakhulu kuma bigger venues. Njengoba bezowahosta nje kuma bigger venues vele azofika ama-fans azothenga amathikithi awabukela lama team abo. Ngikhuluma nawe nje kuyimanje igame eDurban City versus Orlando Pirates is sold out. But igame ye-Orlando Pirates, not ye-Orlando Pirates, ye-Mamelodi Sundowns versus i-Asfar, i-CAF Champions League final, ayikakabi sold out. Why ke iMagesi izothatha igame yayo versus iMamelodi Sundowns iyise kwivenue enkulu? Why izospenda imali, ikhipha imali ephakethe niyo-rent i-stadium esikhulu ngeze kufika ama-fans eSundowns azoyi-support iSundowns? Yabo. So iMagesi iyicabangelile yona ukuthi ke kumele igame enkulu siyithathe siyise kwi-bigger venue. I-team enjengeSundowns ayinawo ama-fans amaningi. Iqiniso lelo lomsulwa. We are not bashing anyone. We are just stating facts. Iqiniso nje lelo. So bangixaka abantu abaningi abazenza izingane. Awukwazi ukuzenza ingane ngento kanje. Into ehlezi siyibona bafethu. Into ehlezi siyibona. Orlando Pirates last season. Angikhumbuli mina ngimbona ucoach Orlando Pirates last season ezokhala ngosikhathi isikhukhune sithatha igame yeOrlando Pirates siyoyidlalisa laphana eOld Peter Mokaba Stadium. Ikhona iNew Peter Mokaba Stadium kungadlali umuntu. I remember that game very well ngosikhathi kuze kulimala ubani na uSesana walimala kule game leya. But awumzwanga ucoach weOrlando Pirates efike ezocomplaina iSundowns isiwin ileague. Esezocomplain ethi hayi why thina sidlaliswe kwipitch encane ibikhona ipitch enkulu. No. Akakwenzanga lokho, but ke wayithatha accountability uJose Rivero. Wayithatha accountability washo ukuthi ke i-team yakhe izamile, but ke neshwa asikwazanga kuyiwina ileague. Yabo. So ucoach weSundowns akafuna ukuyithatha leyo accountability leyo as ucoach. Awukwazi ukungitshela ukuthi ke udlale 7 games in 21 days. IOrlando Pirates nePSL ayiyona ethe dlala 27 games in 21 days. Abashongo njalo. As ucoach wena uyikhethelile ukuthi okay, lama games sizowasondelanisa. Why sizowasondelanisa? It's because sifuna ukwenza iMamelodi Sundowns ibe nesikhathi esiningi sokuprepare for ifinal. Yabo. So Musa ukwenze ngazuthi nimsulwa. Awusukelanga kuba ukho kwifinal yeCAF Champions League. Ngabe ama games akho anina e-league uwadlale kahle on a normal calendar same as iOrlando Pirates. Why ukhalela ukuthi ke iOrlando Pirates ayudlale umdlalo wayo with iMamelodi Sundowns? Ukhalela ukuthi ke iOrlando Pirates ayidlale namhlanje. Phela iOrlando Pirates ayikho kwiCAF Champions League final. Yiloko kumele ukwazi. Icalendar lePSL lisho intenye. EleCAF lisho intenye. Kumele kwazi ukuthi ke abadlali uma sekuphelile league kwaphela neCAF Champions League abadlali kumele babuyele kuphina lapha ya kwiCamp yeBafana Bafana kuyodlalwa iWorld Cup. So isquad seBafana Bafana kumele sikhethiwe. So as ucoach lokhu uyakwazi vele, but why wena ukuthatha as i-excuse? Akusiyona i-excuse. Wonke ucoach unikeziwe isikhathi sakhe. Each and every coach utsheliwe beforehand
ukube-ke wena bukuphikisa lokho ubuzosho ukuthi hayi angikuthandi kwenziwe kanje akwenziwe kanje naku nje nawe wacela ama-games ukuthi-ke adlalwe early. Why ungacomplainanga usikhathi uwina back to back against iBulwane City? Uzocomplaina manje because izinto ayisikhambeli kahle. Uzocomplaina manje ngoba izinto azikhambeli kahle. Why ungakhulumi ngokuthi-ke iMamelodi Sundowns iconcede 7 goals in 2 games? I-concede 7 goals in 2 games. You know very well ukuthi i-team yakho i-compete against Orlando Pirates enama-goals amaningi. You are not putting that to the table ukuthi-ke your team conceded 7 goals in 2 games. Ukube lo 2 games osele uwini Lukados ngaba akhuluma lento ayikhuluma manje. Ukhuluma lento manje because uyacasha manje. Ayikho indawo yokucasha. He's just saying anything just to make himself better. Yabo. So mina I'm not really happy. I feel like he's a sore loser. I don't wanna lie. Miguel Cardoso, you are a sore loser. I really like you as a coach, but lento yenza njengamanje and futhi awuqala ukwenza lokho. Yebo awuqala ukwenza lokho. Usunesikhathi uyenza lento le. Njalo uma uzodliwa hlezi kuna something okumele uphume nayo. Because i-team ne-team. Mele uyazi i-team yakho ukuthi-ke imapha ama-strengths wayo, ikuphi la ingekho strong khona. Awukwazi ukuforce iMagisi ukuthi ikuthathe iyokudlalisa kwi-stadium esikhulu wazi kahle ukuthi ama-fans wakho awathenga amathikithi. Nxusa ama-fans akho manje ukuthi awathenga amathikithi e-final. Ayikho sold out e-final. Uzokhala ngegame obuwazi kahle ukuthi vele bingeze kugcwala ama-fans. Nxusa ama-fans ayothenga amathikithi e-final. Ngezwe kuthiwa amathikithi eMagisi versus iMamelodi Sundowns le Free State Stadium asakhona. Ngingeke ngazi abantu bahlezi besho ukuthi asakhona lawo mathikithi. Uma ukhumbula ke ifinal yaleya ndebe leya iCarling. Indebe yeCarling last season. But yeah, ngisho lutho bafethu. But I'm not happy with Miguel Cardoso bafethu. This guy. And another thing I want to address something. Abantu abaningi I saw people saying Orlando Pirates wara weekend. I just slept on it and realized ukuthi oh man, Orlando Pirates ngeze ithatha indebe ngeweekend. Ngeze ithatha indebe ngeweekend ngoba apparently iMagisi izoyishaya iOrlando Pirates ngo-10-0 on the last game. So Orlando Pirates ayikwazi ukuyithatha indebe cause basengashayeka ngo-10-0. Angazi ngempela leyo nto iphumaphi kodwa ke we have to roll with it. Kumele siyithathe cause kuyashiya ukuthi ke anikwazi ukuyithatha indebe manje. iMagisi isazodlala i-Orbit njalo isazodlala nani i-Orbit. Yabo kumele senze sure ukuthi Orbit ayishaye ngo-10-0. Yeah, kodwa ke igame ebalekile le Durban City. Once we beat Durban City, I feel like vele yabo sekunqotshiwe yabo.